Wengenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Ngimama ngumsize aka Inkosi uHadmin. Mawuqhamuka kule channel qiniseka ucindezela subscribe uzothola zonke izinto esiposta kuyona ke le channel. Sematheni indaba yomuntu wesifazane noma ke sematheni indaba yowesifazane oneminyaka ngo28 walapha ke eThembisa Ivory Park. La kuvele khona isigameko sokuthi ubulala izingane zakhe ezingamawele ezinanani manje. Bangabe buzwa ke lo wesifazane thiwa ke lezi ingane uzibulele ngoba besekhathele ukutshela kubaba walezi ingane ukuthi asinako kudla lesi sigameko ke senzeke lapha eThembisa zindaba ke lezi enkundleni zokuxhumana ukukhulunywa ngazo kakhulu abantu abaningi sebeqalile babeka ke imbono yabo ehlukahlukene ngalo wesifazane owenze ke isihluku esinyanti sawo sokubulala ke izingane zakhe ezingamawele kanti kuvela indaba zokuthi uboshiwe kanti futhi ke nobaba wakhe nobaba wazo lezi ingane baboshiwe ke wengane zakhe mina ke mbukile lapha emakhaya ngizofisa ukuthi ngithole uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba njengoba ke abantu abaningi sebeqalile bephawula ngalo ke esikhundleni zokuxhumana uthini umbono wakho mina ke sengiphuma kanje cindezela usubscribe uzothola zonke izinto esipostayo kuyona ke le channel.